Intaka isibekelwa amazolo. Sekuyangikhomba-ke nami ukuthi sekumele ngenze ukuthize njengejongo. Ngangihamba ikhemesi yesintu eyayidumile eNyukasela, okuthiwa kwaBhungane. Okuyilapho-ke engafike ngathola khona zonke iy'hlanzu zokujonga. Ngangiqhuma, ngcinda, ngiphalaza, ngenza ngayo yonke indlela ukuthi uma ngifika kule ntokazi ngingafiki nje ngikhephuzela. Ngasuka lapho ngadlulela ey'tolo ezayidayisa impahla zokugqoka. Ngikhithi zonke impahla zanokusho ezayihamba phambili ngaleya mnyango. Ngingabala nje iy'khoshi zami zakwaNavada ezayihambisana nama-ayisi akhona. Isicathulo sami sakho-Jones esasisihle simnyama sinamabala amhlophe. Isizathu-ke sokwenza lokho mzukulu ukuthi leya ntokazi engangiya kuyona kumele ibone ukuthi kwamina ngiyayithanda. Ngoba kubalulekile ukuthi ngaphambi kokuba utshele umuntu wesimama ukuthi uyamthanda, uqale ngokuyithanda wena. Uma ungayithandi wena mzukulu, intombi yona iyokuthanda kanjani? Ngoba liki la ngingafiki mzukulu. Uyilanga lamanqamu lagcina lifikile. Ngavuka ekuseni ngovivi ngayophalaza. Ngathi uma ngiqeda ukuphalaza ngaqalelela ngenza izinto okumele ngizenze usukwini. Ukusuka kwami lapho-ke mzukulu, ngahamba ngayothatha ibhayisikili lami ngaligeza ngaliklina ukuze ngithi uma ngifika kulea lizwe ngifike limenyezela. Ngazilungiselela-ke sengilungiselela uhambo olukhulu madoda. Ngaqalelela-ke ngakhipha iy'mpahla okuyizona engangiyithembile ukuthi ngizohamba ngiyodlisela ngazo. Umsakazo wami wawusume ngomumo, kusho yona leyo ngoma yodumo. Konke-ke kwase kume ngomumo. Olwamanqamu namhlanje iyolala iboneneke edoreni.